Sanibonani, Dumelang, Lima Joron, Bonjour, Mambo Vipi, yonibingelelayo bathi unjandini ibhese lemali encane. Ha. Phansi emkhambathini la ngibuya khona ntanga zamashini. Njengamanje ke sizonikeza i-update ngokwenzekayo noma obekwenzeka kule weekend from Friday until Sunday kuyo i-industry yani na kaMaskandi. Uzokhumbula belu ukuthi kune-event elindelekile mhla ka-13 kuJulayi ezobe iseGoli, kanti futhi uzophinda ukhumbule ukuthi kukancane ukuthi kube khona i-festival eba successful eGoli. Kuphume iposter ngomcimbi ozobe useGoli mhla ka-13, kwabonakala abaculi bekhona ekubalwa oKhuzani, Igcwama Elisha nabanye abaculi abaningi, nentaba yaseDubai. La seliqhamuka Igcwama Elisha likhala lithi lona alihlangani nesinqa salomcimbi lo. Okusho ukuthi ngokwalo lithi lomcimbi ufana nento engekho. La seliveza ukuthi njengoba uSminoff okungumkhaya wakhe engekho kule poster, so naye akayingeni indaba yawo lomcimbi lo. So lokho-ke kube sekususa okuningi ukukhuluma ezinkundleni zokuxhumana, nentaba yaseDubai yasiphumela obala njengoba ingomunye wabahleli bawo lomcimbi lo ozobe ukhona khona laphaya eGoli. Yathi Igcwama Elisha lijwayele ukwenza kulungela kulokhu, cha impela ngeke, umcimbi uzoqhubeka with or without lona. Uma ukuthi lona lithi alisafuna ukuba khona emcimbini, abanankinga, bazomkhipha nakwiposter befake omunye umculi wani na wepiyano. Bathi kujwayele ukwenza kumlungela. Kanti nomgcagco owaziwa njengesinqa sephela, njengoba Igcwama Elisha lithe isinqa somcimbi belikade ligudla udadewabo lo nomgcagco ngokuthi lithi hayi isinqa somcimbi, nayo yaphumela obala lathi hayi usengamana fuseg impela uMthandeni, umcimbi uzoqhubeka, ngeke belokhu bencingana naye bona uma kuwukuthi akafuna ukuba yingxenye yomcimbi. Ungasitshela nawe kwi-comment section ukuthi uluzwa kanjani lolu daba lwalo mcimbi lo waseGoli, ubona sengazuthi uzophumelela noma mhlampe kungenzeka ukuthi uzofana nayo yonke le minye ehlezi phela sekuqhuma izibhamu, kuhlakazeke, kubaleka abantu, ingabi impumelelo. Ubona kanjani? Zingake bese ziphethe kwamanje kwi-Black Billionaires Empire kuze kube ngokuzayo. Danko, ngiyabonga.